Ish, mfana omncane kasekwenzakaleni-ke manje? Ish, temperature. Oh, inkulu manje temperature levana ngathi ngi-check inhliziyo iyashaya ngamandla. Hayi usaphila kona usaphila. Anangi ngathi uyanyakaza. Usaphila. Ukuthi nje bamshaya ngenhlamvu. Check inhliziyo. Ya. Uzoba right mfana. Manje mhlawumbe simnikeze noma 3 weeks. 3 weeks. Ey. Yazi ngihamba. Impi yamadoda ayipheli. Ya? Impi yamadoda ayipheli. Impi yamadoda ayipheli. Kanjani manje? Ayipheli ngani? Ayipheli. Sekwenzakaleni manje? Usuyaphila. Ngudokotela. Kanti kwenzakaleni? Angishaya ngesibhamu khaya. Ngiyibona inhlamvu. Yazi cishe wafa wena. Ayi sesiyakudedela ngoba uyaphefumula ngaya kwakho. Pause. Romanana. Asikhona into zami ngaphi? Ngicheck. Awukhona kanti umngani wami. Nazi lezami. Athi ngikhona ethu general ngale ngasekhoneni zakamasho. General. Shosho. Ungaza ngapha? Ayingaza nje yami. Uze ngo-6 hours. Khona into ngifuna ukuyidila ngaphezulu. Okay. Siningi izinto ezizwakala ngapha ngibambe ngenkunzi kahle ngishaya ngesibhamu ngapha. Okay ntwana yami. Correct, singakhulu. Hamba. Awuklasimende ningigcina wena. Hayi hola la. Suka kephi wena ke? Lapha kusasigcwele ihlephu ngaphezwa. Hayibo. Sekubuya wena manje uvela ngakephi wena? Angivela ngapha. Usayibambile inombolo lezani? Usambambile la muntu la phoyisa lelani? Ngisayibambile. Oh correct mfana msamsobamba inkunzi lapha nabo. Sekuxhasamba umuntu uqulu nje lapha simbambe nje. Sikhumbuzane ngalezi zinto zakudala yabo. Okay, correct. Oh baby mama. Yabona ngiyakuthatha. Kade ukhuluma baby mama la sengibanga awufili nini? Angibuyile phela mina uNkulunkulu ngidale kakhulu phela mina ngiyabona ukuthi kusethe kaphili mina. Xolisa brazo. Razo ayiphumi kanjalo. Esibuma nenkukhu ezobili lezo. Brazo ngiyaxolisa. Ngoba mina inkomo ezo6 zobona abantu babili bezobona. Brazo ngiyaxolisa brazo. Seqala babaleka hamba phela ngisutha baleka. Wena Oh, uyezwa. Ngayini? Dlala phansi leso. Yabo zidinga into leyo. Yabona phuthu wena. Yabona nxa yakho ubonga manje sengiyabanjwa mina wena ngeke uzokwazi ukungizisa. Musayibambile inombolo ngapha uzophuma kahle. Mangasazazi inombolo zokukhipha ngenkunzi. Sesifake isizotha.
phambili inombolo. Oh manana, yes, ngitshelile impimpi yamadoda ayipheli wena yezwa. Ngibamba nginombolo engingazazi kanti ngizokudala engezozaziyo mfana mezwa. Ngaphinde mfana ngibamba inombolo kahle ugeneral sezobuya kubambezele esigeneral. Bamba ngo16 mfana ngizobona. Sha ngo26 mfana. So 26 bamba inombolo baba. 26 akubamba uyabona? Manje ngifuna ama-26 yabo? Manje ama-26. Ama-26 baba wena. Sentingane ngawe wena. Mame wena ke. Mame wena ke. Mame. Abantu basekhaya batshela ukuthi sengiyahamba emhlabeni. Ngicela ngitshela abantu basekhaya ukuthi sengiyahamba emhlabeni. Ngiboleke ifoni ngitshela abantu basekhaya ukuthi sengiyahamba emhlabeni. Udale inombolo. Hawu kwenzakaleni ngapha wena? Sebambulalile lapha Temete. Sasa ngenze tuna insurance. Manje. Shosho. Ayi baba uzobamba inkunzi emnandi ngaphi ikuku zizobona izikhama namaxhumo amabili zobona abantu abasodlula ngalena. Sekwenze njani wajabula kangaka? Yebo ngibona inkunzi ebuhlukuni baba ufuna umuntu wakhala baba. Hayibo. Hayibo. Usanethe khuluma nje kodwa uyawazi kulutho. Hayibo ntwana. Bathi ngathi efika general we Swiftise ngapha bayobona inkunzi. Shintwana. Sibambe yabo lapha. Oh. Yabo Smarties ngapha uzokwazi ukubamba umuntu yabo lapha. Hayi ntwana yami ngize ntwana. Uze nje ngoshayite pona pizza lapha. Usubulale bani kanti? Engibulale sofane lesane sofane siza kushaya inombolo siza ukupana inombolo zami lapha ngizobamba inkunzi kanjeni. Valo ba lo akudubula wena uze esibhedlela uyena nombulalile. AK46 NK. Hayi kanti uyakwazi ukubuyisela ntwana. Yabo lapha sendathi bathi ukukhuluma kakhulu yabo ngamshaya abili nje bakhala. Hayi ngiyakuzwa ngiyeza ntwana yami. Okay, but ungazi kakhulu nje. Ungathatha isikhathi sakho nje ufuna ukuxoxa naye la nje. Hello niswavile lo lapha. Okay. Ufuna umfanisi. Ngifika segoli ngathi ngifuna segoli sesefika yabo. Isikhathi ngathathi nje. Ngafika ukuthi ngisasipanile ngapha. Sizana wena ke. Sazoba number 2 wena ya. Mocha ngibuyile inkunzi ngapha ngaleni. Lesalathi. Suyile bese. Shangapha ibhidi nami ngihenzeza fana. Ngapha sibamba inkunzi nonkukhu lana bona. Phethe ibhilidi ngapha kho umuntu ozosibambisa ngapha bola. Phethe ugalati ungakwazi ukubanja umuntu. Ngisho nemoto engabanja umuntu engabaleka kanjeni. Nje shanganise lethi mulahi izobona sekhala kanjeni. Awuxoxe nje lapha sathi uyenzani lapha kolofa. Ukubambisa ukushayisa ade bekushayisa itrain lapha ukushayisa ibhayisikili ungakwazi ukubamba. Ngiyashayisa ngithiba.
Shove ibhayisekile mani, shove ibhayisekile. Yabo mfethu ngathi ngikhaya ukufika ubhova ngaphezwa. Shezi lelo bhayisekile lakhe si ngixoxa ngalelo kheke kade silidla ngaleli. Hey, lafana kade nalo ikheke lakhe. Hayi ngathi ngasipana ngapha yabo lona ngasipana yezwa. Hayi mfethu siboneni sobonana kusasa yezwa mfethu sesobe inkunzi yokugcina nje kushane honana yabona. Yes, thanks. Oye mama sengizophuma ngabe ebhilidini yabo. Sengizophuma ejele manje. Yazi ngasije kwalokubona yezwa ngingekugcina. Kodwa sengizophuma nje. Okay. Ngicela ukuthi ngiphume. Okay baba ingane, ngiyajabula ke muzi sizophuma. Ngapha yahlupheka hayi. Eh. Hey, never did. Ay, manje. Sana man. Kusebhova. Funa ndandlebe zakuku. Sathwa yini ebhilidini lami le-general zobona abantu ababili zobona. Sathwa yini? Awuzazi shama 26 lapho uzofika ngapho uzongibamba inkunzi, Ubamba inkunzi eqondile ezwa. Suka ke la wena yezwa suka la wena suka la wena. Suka la wena hamba manje. Kumamba inkunzi wena yezwa. Manje la shaya ibhilidi elingalazi ethu bazokufika apha ebhilidini lami. Jwayela angapha. Eza isethele ntwana le. Nje. Shangiphi. Yazini nabhova. Hey. Namhlanje ngicole yezwa sengivula namhlanje. Ewe. Sandoda man. Lesandoda ungena ebhilidini lami. Azosala uzophume. Umsipho lakho uzobona uzosala lapha ebhilidini lakho ezwa. Asipani kanjalo ebhilidini la-general ezwa. Pana lana yabo. Awugwaye mfana ukhulume. Hlaba ngempama. Mese mina ngibamba kanje yezwa. Ingakho bangibiza kwa-general ngoba ngishintsha izinto mina. Hayi bo wena man. Akhuluma yini wena? Sokhuluma. Ngoqedezana yini wena? Ngoqedezana wena. Hlube la yezwa. Hlube nje ube ukudla kwami. Siyabonga. Awa bese inombolo izongena 62 years 27. Awa sazobona chat. Channel kada phakathi ka-Snapchat ezwe yabona. Okay. Yes. Bama njalo Subscribe phela bafethu, ucela subscribe, ni like ama-video, ni follow yonke into. Sats man. Sats. Yo wena man. Nombolo ayibanja abantu. Sikhombisa. Sats. Yo wena Kobo man. Sats. Oh man. Jump. Hey man, awuzazi inombolo baba. Sazi inombolo wena man. Siyabonga.